Ngibusana isibongo eCebekweni isakhamuzi salayidana. Kaphakathi iplani yamabhinga festival bekuwukuthi ngoba most of amakhiwa akhokhele so abantu abaningi ba-afford so sibasondezela ukuzoba into yamahhala nabangakhoni ukufinyelela kwi-resource because it's so sibasondezela izinto mahhala bekwazi ukuthi nabayi-affordanga kuyakhokhwa khona but kube khona lokho unyaka wenzeka futhi nikubonane njani isasa lawo? Hhayi lo mcimbi ngwesibili ngiwenza, okokuqala ngiwenza waba right but njengamanje uyakhula kakhulu sekunezinto esedekile. Ekuqaleni ngiyenza i-private space, manje sengiyenza i-public space. No, kusasa izobe libhizi kakhulu so bengingathi abantu laba njengabantu laba abantu abaningi abangakhoni ukuya le ngoba la kuzoba khona nogogo nobani abangasakhoni ukuya le so abantu abaningi ngicela ukuthi bayi-support indaba yakusasa ngoba kusasa la kubhizi khona kakhulu namhlanje kubhizi but namhlanje sizama u-accommodate abantu abangabhajekthanga kahle nabangabanganayo imali but kusasa-ke ilanga ley'cekthwane nabantu abathenga amathikithi nayo yonke. Mhlawumbe awakukhetha ongawabhekisa kuzona zonke iy'hambele ezobe y'hambele umtelebhelo mahhashi ozokuqhubeka kusasa? Hhayi ukuthi nje futhi ngibafisela ukuthi baphephe bangaphuzi emgwaqeni mase bephuzile engathi bangathola odaba bangaphuzile kuphela. Siyafisa ukuthi uJulayi ilokhu ikhula ize i-4 Julayi ngathi sengathi seyishaya ngokweleveli yethu so ngifisa ukuthi ikhule ibe nkulu nanokuthi osomabhizinisi bendawo ngathi bengabhenefitha bonke njalo njalo njengoba kwenzakalile. Siyabonga kakhulu.